Ngengazebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngengazebalala mugibiza ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Qeda kubuka noma uqeda kungena siyakubingelela ngenkulu inhlokoma nentokozo. Siyakwamukela kwaSiyaviva TV mhlawumbe uyaqala noma ujwayele ukuba khona. Uma ungakaze wasubscribe please subscribe. Make sure ukuthi uyasubscribe ube ingxenye yalomndeni ezobeke sikufudumeza sikunikeza ulwazi sikukhulisa lapha nalapha. Siphinde nathi silalela uvoleni ngoba sinenhloso ukuthi lokho enikufisayo sikulethe njengoba kunjalo. Sukela namhlanje MC Pholobaso nibekelele ngahambi yedwa uhamba nodokotela uDr Mngcwabo Uyahlehla. uDr Mngcwabo Uyahlehla usendaweni yase Newcastle la asebenzela khona abanye ngiyengibezo besebenzisa isho nenamba mabeyibiza kodwa abamkhohlwa umuntu wesifazane ngoba bathi isema 4 shuthi kunomama bese kuba izinombolo nje ezithi 1 2 3 bese ufika kule suthi sema 4. Siyakubingelela ke siyakwamukela asiphinde sikusho zisuka ukuthi kulabo abakhala ngedirection mhlawumbe udrive umshini wakho noma une cellphone esmart une navigator ungena kuyona ubhala ukuthi Dr Mngcwabo Uyahlehla iyozikufaka phakathi ngabe uyawalka noma drive imoto yakho iyokufaka phakathi ngamanye amazwi ngeke uduke mawusukela usuka khona wehlikisho ngaso sizweni bese uyifaka nje la yolibinika indlela iyozikufaka phakathi egcekeni. Wena okwakho ukuthi wenze sure ukuthi mawuya ka Dr Mngcwabo Uyahlehla uzungakhohlwa ukuthi cellphone yakho kwayona qobo engakuyalela. Masingena ke usukela namhlanje sizokhuluma nje ngokuphila kwabantu, sikhulume ngezinto ezithinta umnyanga, sikhulume ngezinto ezithinta ukulashwa, sikhulume nangendaba enkulu ethinta usuku lwangomhla ka30 enyangeni kaOctober. Sizokhumbula ke sonke ukuthi inyanga esishutha le video sikuyo iHeritage Month. Odokotela abaningi baye baba nezinto ezingama programs abazenzayo ngenhloso yokulekelelana. Kodwa ke uDr Mngcwabo Uyahlehla ngokuthi okwakhe konke kuhlukile. Uye wakhetha ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu othi uNovember inyanga engizoqala ngayo uqongelele uDecember kuba bese ngihlulekile zonke lezi ezinye inyanga. Othi omunye uNkulunkulu zonke lezi inyanga kangiphendulanga ngisho ithongo lakithi alikaze langenzela lutho. Alenziwe ngenkaniko ukuthi uDecember wakho ube mnandi noChristmas ube mnandi. Kanjani na? uOctober, uNovember gaya imali ngokuthi nawe ube nesakhi isikhiye setasi lemali. Angazi kwakuthi yini ke le ngizoke ngizwe namhlanje. Dr Mngcwabo Uyahlehla siyakwamukela siyakubingelela sikuphi ithuba ubingelela abantu bakho ave bekuthanda. Ngibingelele kubabukele emakhaya bakithi. Ngithi sanibonani ekhaya Nkosi yami. Hey ngiyabingelela nje nami kunamhlanje kusemini ngihleli nje nami la ekhaya. Ngiphinde ngibonge futhi noSiyaviva TV ukuthi aphumelele lokufika la ekhaya. MC ungakayi nje kudeni ngikuzwa uthi mhlawumbe unyaka usuyaphela usuyihambile inyanga seyihambile. Icacisa phela inyanga yithi maphondo wena usho inyanga zonyaka hayi inyanga. Yebo. Hayi buba futhi anizwa ngiyanamlela. Usho yena inyanga zonyaka January up until lenyanga esikuyo. I mean up until lesikuyona manje September. Yes. Cha isuke yaba ufana nalento ukuthi amathanga lo yamama ave mahla. Uyabona umuntu ushe entsimini nganiza kwethu akashi sakhiwo noma le yankosazana hayi kubo kulenyiwe amathangayo. Cha isakhiwo nje sikhuluma ngaso makukhulunywa nalana ke sikhuluma ngento elinyiwe nala inyanga zigcine seziba ulimo olubili ishaye ngapha nangapha kodwa futhi kungenza ukuthi uyihambe zonke vele. Ingakho seyihambile nazo kuwe ngoba ngenkathi nindawonye benidlala umahambana kodwa kwenzeka ngalutho. Obungakayihambi ke ithi iphethe ukhiye wetasi lemali. Itasi ke ngokujwayelekile nganza ukuthi isikhwama esibuka njengalesi sesisusa ukukhuluma nami ngiyabuzwa ukuthiwa ngiphathana. Angazi noma ngisiphathe isikhwama before ngifike la ekhaya noma ngisiphathe sekila ekhaya but I know ukuthi isikhwama sami nasi ngisiphethe. I know that. Dokotela omkhulu silandise asike singene kuqala kuvutho ndaba oluthi izinto zakho zonke zifast. Umbuzo wami uthi unayo yini into la ekhaya efana nalesi sisho somama mabelima bethi lo mbila engutshala manje unyanga ntathu. Zikhona nezinto zakho ezibizwa ngo7 days, ngo14 days, ngo3 days, ngo6 months, ngo1 year before size singene kuvutho ndaba because abanye abantu bathi
senginikwe kakhulu izinto zo 7 days ingenze kulutho nginikwe kakhulu ezo 14 nganikwe kakhulu ezo 6 months ezo 2 years ikhona lento yesikhathi duration kwe ikhona igcwele lapha kubaba ngoba ngeke ngithi igcwele indlu kodwa igcwele lapha yes ya ikhona that's why ke futhi ngize ngakhetha ukuthi mangabe ngifikelwa yilombono ukuthi before kuphela unyaka akwengikhiphe phela nje iqhuzwana base bengicela futhi ukuthi cha akwengibamba amatomu nje ngithi ukuthi ngenze ukhona phela wonke umuntu adle kahle yeah uyazipholoba sisisela ekutheni nje sibheka kukhisimusi ikhona inkanankana ebukana nabantu abawomama beswele nje igrosa bebuka mina ngikhumbula nje ngikhula igrosa kade ifika ngebhara sekungcono ke manje wase isingena nje isebhuthini ubona imoto ngishwi ingene ekulukudu kulesikhathi esiphambili athi ubona nje ibhara lehla nkosi yamnali ibhara libuye estopini liyakwabani ngoba kuyiwa kukhisimusi maye kungakho ke nami hayi bagcine nami sebethi cha bazwise yeah ngizobe ngibazwisa nje ngo 30 October ngizobe nje impela hayi ngizobe nje ngicozula futhi hayi ngizobe ngibacozulela 30 October eish Dokotela uma usathinta le bar kukhona ukuthi kufone indodakazi kaMama eyaye eThekwini yosebenza mayifika eThekwini isebenza bese ificwa isimo sokuthi emsebenzini ewenza iyawathola amasenti ihlale ngokuphathisa bese izinto imane iduke emotweni phakathi ebese fonile ekhaya noma ethumelile umyalezo uthi hayi anokwehlisa ingane nebar ibar seliphinda libuyele emumva futhi aliphethe lutho kade sekwazi ukuthi lokhu kudla kade kunanile umabani uzongikhokhela manje ngoba ngilibonile ibar la kwakhe listopini undodakazi uthumele bese kuba ukuthi kuduka nje la emotweni no driver uthi akakwazi umsizi ka driver uthi akakwazi nabo laba bakushaqile bazothi abakwazi mhlambe lesi sikhiye sethu lemali elisaqhuzana elizocorrecta zonke lezo zinto ukuthi phela le mali yala ekhaya esebenza umuntu ayisebenzela ayisebenzela into za la ekhaya uthini ngalo oyifaka ku wallet yasekusene befaka u900 ngokwengqondo yakhe kodwa mayibheka ayi usegcina uyakhola ukuthi icontact yamagundane sekukhona u800 njalo abajita mabefuna ukugcwaneka umuzi beyotapa noma beyolutha noma beyontshontsha bantshontsha kwakho isimbadlambadla lesitole biyenza kahle iwiswe nje ukuthi bathe mabecabanga ukuvusa inombolo bazoyivusa kwakho masikhuluma ngalokhiwe etasi lemali uyenzani imali eduze kwakho yini kwayona le izokwenzana empilweni yomuntu ngoba khona isha bangathatha entweni nje ikhona nabangathathi entweni kusho ukuthi leli qhuzwana ngizolibiza kanjalo mina futhi ngizobe ngibanikeza ngizobe ngibayala nokuthi balibambe kahle balibambise okuyikhali zabentumwa hayi ngoba linomonakalo lona noma hayi futhi ngoba lifuna njalo ukuhlala uyoliphophotha noma uyolimake-up cha ulenzo nje into yakho awu zanyuka imendle cha into yakho nje ukuthi uyimbathele yona wena mangabe nje usuza ukuthi kuyashisa uyibeka nje kahle futhi odropini ayina mgomo kodwa ke abazothola ingqikithi nemfihlo yayo yilabo engizobe nginabo ngomhla ka30 ngoba ngisaba lento lena njoba senza nje la Thasi hawu wavela shaka khona-ke wavela shaka zonke ziyacobeleleka manje khona bazobe sebethatha bebenza ngendlela zabo and uyazipholoba siselapho ngikwengathi njalo ngolesine yes makulesine masekuhwalele khona nje ukujulajulile enyanga ngubamba bamba yes ngomhla ka30 ngizobe ngikwenza nje emini ilanga lobe libalele bukhoma ngobe ngikwenza nje emini ilanga lobe libalele bese sithi ayihambani masinyane niyolala la enzobe bazobelele khona bese sibuka babelala kuzovuka kube yisonto bese kuba umsombuluko hawu bese siyabuka ngomsombuluko ukuthi kwenzekani emhlabeni
awukho nomgomo ukuthi mangiqeda ukuphuma la ekhaya ngiqonde straight ekhaya. No loyo ke 100% ukhona unless if kuukuthi uzobuphuma la mhlawumbe uya eBNB. Okay, no, it's fine ke lapho ungaye ngoba uzobe ukwazi ukumanage noma ukubheka kahle itas lakho ukuthi lihleli kahle yini. Kodwa mawuzophuma nje phela ubuye yes uyodlala isinxele uyodlala isinxele angekulungi ufuna nje mangabe uzophuma la mawukuthi ke uya ekudeni ekhaya kukude ungaphuma nje uhambe uyophumula la uzobe abazobe booke khona uyephumulela khona akunankinga ke lokho yebo as long as la usekhona ukuthi isho nethongo lakho lifinyelela kalula kuwena ubalive nje iholo osethe wahlubula. Cha ahlabele phambili nokho noma incazelo izoba mfishane ngoba inhloso enkulu ukukhanyisela isizwe nje ukuthi masikhuluma ngesikhiye setas lemali sikhuluma ngaleli iqhuzwana elenzima ngempilweni yomuntu but kunomuntu ukukhala ngokuthi mina kade ngangisaba ukuza kwaMngcobo yahlehla ngenxa yokuthi masibuka ilifestyle ayiphilayo it's like too expensive uyabiza ngeke sakuphikisa ukuthi ikhona izinto ezidurayo kwakho zikhona futhi izinto ezenela inani lanoma ubani kodwa ke ake sibuke ukuthi kulo othi yena uyawu-afforda lo 1.5 as umuntu wesifazane kulo othi uyawu-afforda lo 2000 kumuntu wesilisa mhlawumbe siqale ngokuthi nje kungani ama-price ehlukene. Pholo base uyazi ehlukaniswa yini babukeli lapha emakhaya ngiyafisa nje ukunibongela hayi lesadawane sami siyanithanda ngoba nanangu usegcina usengibizisa amaplay into engangifungile ukuthi ngeke ngiyenze kodwa manje nawa segcina ayaphuma kuyinhlanhla nomsa mapholoba why ngithi kuba ngu-2000 ingoba kukhona la engisuka khona njengoba usiye sathi nje kuzoba i-special list khona la engisuka khona engeke ngikwazi futhi ukudalula la ngoba phela usiyaviva lona bayithi ubuka umhlaba wonke jikelele engeke ngikwazi ukudalula ukuthi ngize ngifike kulo 2000 ngisukaphi kodwa kukhona la engisuka khona mangase ngithi echaka akwengithi igozololo ku 1.5 ngifika kanjani yiko nje la ngizochaza khona nje kube lula ku 1.5 ngifika kanjani ngifikiswa ukuthi nginanovalo namapholoba lokuthi njengoba kuzobe kuphela inyanga angithi labantu abawomama ikaningi noma iningi labo isikhathi laba suke behlukumezeke khona ngokwemvelo uyazi ngavele ngashaya khona ayish ila ekusuke behlukumezeke khona noma ila khona kusuke kwenzeka igameko zenyanga zonke angisho ukuthi ngithi inyanga zonke nkulunkulu oh no iprocess ethize iprocess yelokhuza yempilo akungisho kanjalo manje kungakho ke ngokuhlonipha nje ukuthi cha ngase ngithi cha kwesihlale kulo 1.5 u500 yes u500 akake ayibuke nje naye siyashare phela ngithi umuntu noma usenza njengami noma ufana nami ufuna ukuthi ubuye unikele ebantwini so ke manje ngalo 500 lo engukhiphile la ukunje nakakayibuke ngaphela bazobihambile ziningi nezehlo angazi noma ngiyezwakala kodwa hayi uyangizwa lo gogo lo uyangizwa ngempela ngithini Dokotela uthi omunye kungani because bekuyispecial ungamananga wakhetha ukuthi uzohambela indawo kodwa what lento ibalekile ukuthi ilandele lo myalelo uniki ukuthi yenzelwe esigodlweni qedene into yenza ukuthi ngiyenzele la ekhaya ngihambela indawo futhi ke pholoba uvele na uvele ushaye khona ngingabe ngisazi ngizokuthini angayihambeli imini indawo ngisaphuma nje la ekhaya mangabe kuthiwa ngiyobethela noma kuthiwa khona ke engiyokwenza emzini walo emzini nje uthile ngiphuma mangiyokwenza lokho kuphela konke nje ngikwenzela la mangabe ke sengizokwenzela emgwaqweni nami inhliziyo yami isuke ngasajabule ngaphela nalaba bakithi basuke bela ekhaya ngikholelwa kulokho ukuthi kuhle phela nabo
yonke into engiyenzayo noma ngisho irazor nje le abayisebenzisayo labafana kube ukuthi iyawuthola umoya wabo. Oh yes, Uyabona? yes. Hayi mase siyenzela lapha na kwezinye indawo angijabuli. Okay. Dodela sesizophetha ngoba inhloso enkulu ila kukhiye wetasi lemali athi wonke umuntu uyafuna ukuba nalento ezobe isixazululo kulenkinga yakhe. Ivale ngoba kuthanda yena ubunalo leliqhuzu lakhe alitshenayo manje udayi ake kusuka amaphepha. Uthi omunye ixabana kangana nedlozi lento ezobumnika yona noma ilamkela kanjani. Ikhona lento ukuthi sengiyoshisa impepho ngiyayibika lento noma izongigwema ukuthi ngingayi njalo enkonzweni noma mwakwami noma nobaba wakwami. Ithini imiyalelo ngalapho noma singezoyigomboloqa iziphele yonke la. Kodwa ngikuzwile uqala ukuthi akunamgomo kodwa ake simatanisa impepho nothi yena ke sekufanele ngihlambuluke ke manje sengiye esabatheni noma sekufanele ngihlambuluke ke manje ngoba sengiye enkonzweni eZayoni uyabona ngoba bengiphethe nali leli qhuzu lami. Babukele emakhaya ngiyanibongela kakhulu angazi ngizothi nginibongela kangakanani ukudlula ubukhulu ungangeprize leli wash ukuthi nibe nomapholoba especially kule question la ngibuza yona noma kulombuzo la ubuza wona. Mapholoba sekukaningi noma ngihlale nje ngithola ingcingo ezithi azifuze lo mbuzo ubuzayo. Afona umuntu manje baba isigubhu simalini? Manje baba inhlanga yemali imalini? Inhlanga yento ethile imalini isigubhu sokudonsa. Umilokhu izimfihlo yami ke Mapholoba. Yes. Bangizwa ke lapha yabona lezi igebengu lezi ibhalayo. Salubhala akunandaba kodwa loshona icimile lento uyibhalayo. Uyazi phela ukuthi imfihlo iba kuphi? Yes. Ufuna ukuthi ufike wena ngihlale nawe phansi. Ngitshele labafowethu uthi cha nangu Mapholoba. Yeah. Bese labafowethu bancenga abantu bakaMapholoba. Okay. Ukuthi cha webo mashiya mahle niyazana yini nemali? Oh yes. Qala. Niyazana nemali. Noma niyazana nalabo abantu labeyimoto. Yeah. Noma nje niyazana nezinto ezinhle. Bese ke bazothi bona abantu bakaMapholoba. Cha. Kona sandlu lemhlabeni siyithanda. Sasingenayo. Yes. Bese ngiphinda ke manje sengicena mase ngifuna indlela ukuthi sikuhlanganisa kanjani manje ukuthi kube into eyodwa ungathena mawungena nabo labafowethu bakhiphe laba bakaMapholoba. Uyabona akusengihleke lokho akusemnandi kumele uthathe into ezozwana nesidalwa sakho. Ngiphinde ngidlulele lapha mawuzongibuza ukuthi malini isigubhu kanjani gcwalisana malini lo mbuzo awuthi ngisho nje la iTV laba bayabhala barecorda bakithi. Isizathu sokuthi ngingakwazi ukuthi ngithi isigubhu singu500 sithi mawusufikile wena la ekhaya sengihleli nawe bese bethi labafowethu cha uMapholoba msebenze njengamanzi still water. Usuboleka imali kaMashonisa engangeprice obuyinikeziwe ukuthi hayi isigubhu sala ekhaya so1 million. Lo 1 million ukuphuma nawo usuzela u500,000. Angithi ibuku bese mama eqeda ukuphuma uMapholoba kungene uphasela. Yes. Ngiyamsiza uphasela zithi bathi labafowethu nabekhuluma nabantu bakaphaseka bathi cha thina sifuna ugoloko. Sifuna iblue label ukuze simsize lo mntwana ukuze izinto zakhe iphakame ziye phezulu. Yes. Ngogoloko nje. Yabona? Manje sekuyangiphoqa ke manje ukuthi ngithi kuphaseka cha phaseka iprice yethu ayikisuke lapha kwi-blue label. So manje usuka lapha kwi-blue label kusho ukuthi iya lapha ku4,000 rand. Yes. Angithi usuyabona kumehlo kanti masisebenzise i-still water i-price is less than 10 rand. Yes. Yabona? Ngaphela njoba
sinisiza noma sisiza abantu abefani mapholo umuntu nesibongo sakhe and then nesibongo sakhe unesidalwa sakhe esingadli into edliwa kaDlamini esingadli into edliwa kaMapholoba esidliwa nje kubo uveza injula namhlanje dokotela yokuthi kwawena angazi lokho engizokusho kuyakuhlasela yini kodwa futhi nomuntu osekhaya oyinyanga kungenzeka kumhlasela bese kuba umuntu ombukeli nje omunye okade ekholelwe ekutheni ku right lokho engizokusho kungenzeka kumhlasele futhi but into engiyithola kuwe ukuthi 1 ibhuku lokulapha unalo 2 awazi lutho 3 uphila ngeinstruction we are instruct ukuthi Dlamini sangena kuwe sathenza lo msebenzi mngcwabo kuzohlehla ngempela lo mngcwabo lo muntu ophangi kwakho uzosizwa kanje Mapholoba ungakaqedi nje bazongixolela Nkosi yami labafuthi labesefemini nabo esitoha nabo ukufika nje kwezinye indawo uthola kunelist ibhaliwe ukubethela 10,000 ukugeza isilwane 7,000 ukuqiniswa 20,000 uzoveze kuba u20,000 makuthiwa mina ngiqinise ngomlotha umlotha umalini that's why ngingenayo konke lokho mina ngizwa mangabe sebekhuluma labafuthi ukuthi hayi sebenzisa okuthile nokuthile angisho njalo ukuthi kwababhalile bakithi kwaphela singenwa ngomngeno kwababhalile kulo uyifundisa mhlawumbe phela wangenwa ababuye evarsity manje mina yiko konke lokho ngingenakho Mapholoba ngoba Mapholoba ngikuhlebele nje ngisho ngonemenayithi lo ngageza nje ngawo ugeze uzoyikhotha ngithi manje ngiyageza akithi manje ngikususa lento ekuthiwa ngikususe ngayo yabona afike komunye kodwa ke ngugeze phela ngamanzi abilayo cha ngisebenzisa nje ukuthambile ngugeze yabona so ke manje that's why ngingakwazi ukuthi ngizothini kubantu angithi kufana noma mangiphuma nje la endlini ngiphuma ngingazi ukuthi ngiyosebenza ngani kuba kuningi mhlawumbe kuthiwa ithatha lo kuhlanganisa kuzophuma ukuthi mina nje ikhubalo lami elihlangene lilodwa imbiza kuphela umncwabi yahlela yokuphela nje ogayiwe obumbene ohlangene ungaya lapha emakhemist uzowuthola ufike lapha eLink Pharmacy nje la Newcastle uthi ucela umncwabi yahlehla imbiza yami yiyo ozoyithola no hayi yona i-rating ngaso sonke isikhathi ungayisebenzisa nensipho yami nama product nje wami wonke lawa wayalelwa kodwa nawo kanye kugxotshwa kanye kwase kuyahlanganiswa nje kwabekwa lapha yiko lokho nje okunye iqabo Mapholoba awuthi ngibahlebele naba futhi Mapholoba khona futhi esihle ngolesithathu nje sobe sesisebenza sikhandwa ngonyembezi lengane kodwa nje ngizobe ngibhansela kuyikhombo omama labesifazane thatha selapho futhi kuhlasela kancane bazoyiqeda abantu ingane zabantu bube ekhalisa beshaya hayi khona into athi inyembezi lengane nomunye inyembezi akufuneki phela le eshayiwe kufuneka nje ekhalela nje kumnandi mama masweet hayi leshayiwe cha mawukwenza naleshayiwe lokho uzobukwenza uthi mhlawumbe ufuna ukubamba Mapholoba uyogijima zawo ngene eThekwini ngenyawo ngoba manje uzenonyembezi lomthathe ephosa induku uyabona manje angithi uyabona kumngozi laba bakuthayo uyogcina uphambanisa ipholofetho Ningizimu Africa worldwide kale ukuphulisa amaseko sogoqa futhi sizokuhlukanisela kahle ekugcineni ukuthi inamba esetshenziswa udokotela ilezi mandinga umfonela nibukhela ukuza noma inini but ngokwespecial inombolo esebenzayo sikubalule lokho asikunqeni isebenza inombolo yami ngesizathu sokuthi kubalekelwa lento ukuthi nikhala kakhulu ngokuthi akalibamba ucingo kanti ucingo liyabanjwa office naye futhi uyalibamba bese ilale ekuthenini nawe nje manje mawunganikwa icathulo zakhe kuthiwa kuhlala umuntu phangi kwakho owena fike esigodlweni bese ethi hayi awume ngisabamba ucingo
ngomuntu ozobuza ukuthi maye dokotela ngoba ngiyiphesha kwezilwandle January ngiza ngalapho ngizokufica yini bese entertain edayi ngoba uphesheya ngempela uza nini ogibela ibhanoyi uhamba ngomkhumbi ukwi-coach number bani lapho ulapha ngikwakhe wena uzolashwa so ithini into ithi akusisona sonke isikhathi azokwazi ukubamba ngazi ingcingo dokotela masibuyela kuyiqhuzwana leli lincane ukhiye wetas lemali mhlambe ngiyakunqena nakhona ukuthi because sidweba isithombe nakumuntu osafisa ukuthi kumehlele lokho ukuthi akwazi ukwenza kodwa into engasindi le hayi alisindi nje lihle kabi futhi ngike ngabona khona nasebelikhandele uthola umuntu uyikhandela into yakhe yayinhle ukuthi iphatheke ngendlela yakhe kodwa ke ngizokuchaza ngiyobachazela ngomhla ka-8 yes ukuthi cha ibekeka kanjani nakanjani noma itasi yakho uyiphatha kanjani noma mawuvakashelwe phela ilaba futhi laba basisiza amahwalele yes ulibeka kanjani phela aliphazamisi alenzi lutho njalo lutho lona nje lifana nami lizonda inhlupheko ileyo abantu abakhala ngabo bathi nabo nje obuyizonda nje bafuna into ukuzolanda udu into ezokwazi ukuchiliza izintwala umuntu kwani nahanjwa izintwala ngenxa yosizi asikubaluleke futhi lokho ukuthi lesi special isiqondene ngqo nje nokhiye wetas lemali ekuyileli iqhuzo nezinye insebenzo udokotela azokwazi ukwenza zona usufikile kodwa kulaba kade bebuza ukuthi mina ngifuna isigubhu ngizosithola ngawo lo 2000 cha njobe ngakwazi ukusho iprice yesigubhu akunjalo mina ngifuna ukuthi ngibe nezimpiko manje ngidize nje kuzokwenziwani lapha cha into ezelwa ngaleli langa it's only lokhu ayalelwe kona ukuthi ake kube nenqwaba yabantu azobaphumelelisa kuwo lonyaka 2021 so ithini into ithi ke aziye ngohologo niqhubeke nibhalise njalo nikhuleke nje ngizonibamba kahle manganibambi kahle futhi nibwenza complain ngala nithi hayi ukuhlaza lo mbhemu futhi manje ngangithola nizothola abantu engihlale ngiseduzane nabo i-team yesiyaviva enizobe nibhalisa kuyona dokotela ngicela sike sikhulume nomuntu othi ke manje ufuna nje ukuza yena before umhla ka-30 akazeli special asimnikeze inombolo eziqondile kuyizona ekubhukhwa kuzona inombolo babanga yes nje othi ufuna ukuza kusasa iphanga kusasa uzosebenzisa 073 073 219 219 664 6664 bese ye-office yes it's 034 034 004 004 00 00 11 1 ababili bese mapholoba ngisacela ukuyilungisa le yes leka 073 yes ngiyazi bafuthu sidonsa kanzima khona bake balifake nango-10 ebusuku ukuthi alubambeki uyazi alifake ngo-10 mina-ke ayinesikhathi esiningi spenda le ndleleni masengela endlini funa nakhona phethe nginakwe ngendlela efanele yes manje sekuwu-10 ebusuku sakhuluma indaba yaleni endlini ngiya-understand abafuthi ukuthi akuhlaleki unenkinga ngiya-understanda leyo ukuthi akuhlaleki mase kusebusuku nje phela noma ungabhala umlayezo okungcono yes ngizothi nangivuka nje kuseni bese ngiyawubuka ngoba alubambeki ngempela phakathi nobusuku mapholoba bese-ke ngithi-ke futhi ukuza lapha kwaDlamini lo mama lo akaguguli lo asiyazana yeah siyazana futhi ngeke alenze iphutha noma kuthiwa usuke eBotswana Cape Town Swaziland usekwabathwala nje Swazini wabathwala wabagquba zazobafaka ekhaya ungazi qho makwafaka nje wathi Dr Mncwabo uyahlehla ngeke alenze iphutha Nkosi yami lo mama ngisho ngathi uzama ukumheka nje uyakubuka yathi hayi lapha akalenze iphutha hamba nje nawe jike ehle until ekhaya egate futhi ke muva nje pholo bakasagcina egate uzaza kufayina ngaphakathi ugalakade ayish ajeda hayi sesifikile ikhola yes futhi ke ngenhlanhla enkulu nje noma ungangena nje efonini yakho uyincenge nje kahle ungagijimi njengami wami ngisaba inhlupheko uyincenge nje kahle iyayisho ukuthi cha
siqala ngasiphi isikhathi sigcina ngasiphi isikhathi naye ke logogo bakithi uma uthembakele logogo asho nathi hayi ngofosi yama. Dokotela sesiphetha sizonikeza abantu le nombolo yokubhalisa but ngifisa ukuthi before sibanikeze inombolo ke yokubhalisela usuku la ngomhla ka30 sike sikhulume ngale ndaba ukuthi siyazi ukuthi abantu uyobenzela uhlelo lokuthi laba bawuhlanu noma bawu4 bengakwazi ukufihla ikhanda ekhaya but fanele sihlambuluke kubantu ukuze umuntu esuke ekhaya ethulanda ukuphila okuvuma ukuthi asheshe abhuke somewhere around indawo okuyo abhuke kusenesikhathi mhlawumbe ukuhlakulela kulelo site lokuthi awunayo inkinga ngoba khona bazofika bepaka imoto benqenqe isigodlo mhlawumbe kusela ngo3 ebusuku benzela ukuba unombolo 1 ekseni ngoba sibuka umthamo vele uzoba mkhulu kodwa ubathembisa ukuthi bonke futhi bohamba besizakele mhlawumbe ukudlula kulawo mazi ukuthi lokho kuthinta ukulala ukuthinta ukuthi awunankinga yini ukuthi ubusuku bonke bengasuspenda uba khona busuwazi u29 mhlawumbe emini egoli eshayelo 9 o'clock ebusuku sengala so mhlawumbe ngenxa ukuthi indawo zokulala bengayi-arrangeanga kodwa imoto yakhe ikhona ukuyisa isihlalo nje ihlale eduzane nakhona ukusiqoshisa kulezo zinto engazethi umuntu hayi ngohlala ngemoto yami kanti akuvumelekile ethi omunye hayi ngiyasaba ukuyohlala ngemoto yami ngoba mhlawumbe akuvumelekile kanti kuvumelekile uyabona. Hey MC Polobas ngiyabonga nothi uyithinte le ndaba cha aba5 kuya ku10 nkosiyamayi ngabaphumuza nami khona lapha endlini wayincane man bangisela nje umtswetswana kodwa hayi incane bese ke imoto cha noma ingane ngaphandle nje kwejalidi ye ave behlonipha abantu balapho sizweni la ngihlala khona ave behlonipha nako makhelwane nkosiyami ngiyabonga lokungiphathela nje abantu nalokungigadela imoto ngoba ayikho imoto kungathiwa nje la isivelelo umonakalo noma yaqhwebheka ukuthi iqhwebheka udriver kaboni kade bezama ukuyivula ngeke bawukushaba labafana abala ima4 hayi wamaphala bawukuthinta ubaba bebuye hayi maphala bawukuthinta ngothi ngiphuma nje betha umhluphelana umuntu ozofuna usizo umhluphelana umuntu ozofuna itasi usuyambamba engakayitholi bakuthinte nje mapholoba bakuthinte nesibhedlela ke sikhona ke siseduzane mawusuthinteke kabi sikuthumele khona ngoba kathi usuthinta izimoto zabantu ngephutha cha ngizama nje ukuthi cha izimoto isuke iphephe ngendlela eyisimanga ngomsake nje kaThixo Nkosi yami nama security asekhona ngaphekwa lawa abekhona la nawo ananola amapholoba funana ukuthi uxoxe into ayizwayo mayingakuzwa kahle nami ngingaphuma ungasajabulisi mayingisho ukuthi konke nje kuhle ngizama ukusho njalo babukele emakhaya uthi cha konke kuhle abantu basosizweni bangihlonipha abantu basosizweni bayahlonipha ababambi umuntu inkunzi kuphinde mapholoba kunenye iBNB futhi ekhona la eduzane kwala ngihlala khona ibikhona nje kwakudala hayi ukuthi iuqhibukhowa isivuke imanje ngoba nakukhona mina nayo futhi ngiyafisa ukuthi babukele abasemakhaya Nkosi yami hayi mayithembakele nemoto zabantu futhi ithembakele kuzo konke nje kwakhona ukuthembakele mhlawumbe ngeyibo umdodela silisha igama layo nokho noma inombolo zakhona singezoyidedela kodwa umuntu mayengena Google uzothola igama layo bese ifonelela yena arrange kusenesikhathi uvela ushaye khona angazi noma nalaba futhi sebeyangena la e-studio ama usevele umapholo kalakada phoseke khona konke kodwa kuzoba khona epagini ukuthi cha lapha nalapha bayifonelele khona akuhlangene nami bese pholoba singakalokhu singakaqedi nje ngiyacela bafowethu i-account abantu abayisebenzisayo yami ibhalwe mina angeke bese kuthiwa ayisebenzisa i-account kamama wakwakhe cha sebenzisa i-account yomntana wakhe cha mayingabhaliwe nje mina futhi mawungayinikwa yimi ilibale nje ayisebenzi bese ngithi Nkosi yami ngibuye ngize kukhulunywa kuthiwa yini la kungakhona line load awube intanyane
Nkosi yami awu ngafaki lutho nje lapho ngafaki lutho isikhathi sokuya khona lapha na bakithi angina amina ngizothini ngisakuthi asikho amapholo hayi kunamagama angakhiphi makwenzekile kwaqondana uhamba nomndeni wakho niyothenga ukudla mhlambe futhi nakhona bese ngenze njani mhlambe esekubekudwa la ngithi nje ukubona isitolo usibona ngoba udlula uthatha amanzi amen awungiyamuzwa bese ngithi namathi Nkosi yami nyoma lapha hayi itolo nje cha nali ibhange futhi especially oqondene nomhla ka30 iphathe ngesandla noma uyiphathe ngefoni yakho uthi usuphangi kwakhe bese ubuza udokotela ngitransfer yapi akuna account ekuthiwe kaMngcwabo futhi kaMngcwabo ayibhaliwe uMngcwabo kodwa wona uyahlehla kodwa ayibhalwanga uMngcwabo awuyahlehla phela amapholo singcizelele kulamagama akho la ukuthi asiyiphathe ngaleli langa angithi phela kufanele labafowethu laba mangithatha leli tasi ngithi nanali leli tasi lihamba nanangu mapholo bese ngisho ukuthi cha nangu mapholo Nkosi yami uhlawule kangaka hambani nimsiza mase liphoseka ngale mase ufana ukuthi nami sisengeyimithi kubo kanti cha mina ngiqezela amabhubesi njengoba ningazi yes dokotela asiphethe ngale ukuthi mhlambe ngeke sisho ngokwe province njengomuntu osempumalanga umuntu oseGoli umuntu oseQwaqwa use Eastern Cape Western Cape o Cape Town o Free State ubani ngeke mhlambe siqale ngale uyena efanele enze sho ukuthi uyayibhekela ukuthi eziye Newcastle zikuphi kodwa ngalana ke asithola ukuthi laba bagibela ema park station amabhasi baye bethi bayapi ebhasini ngoba ngiye ngadibana nawo lo mbuzo ngase ngimtshela umuntu uthi wonke umuntu uvumelekile ngomhla 25 ukufonela ama direction ukuyeka ukuthi siya understand ukuthi uyobhala ukuthi Dr Mngcwabo uyahlehla but kunomuntu ohamba ngetekisi ngempela noma ngebhasi iyapi ibhasi ayithathayo ngicela ukuthi mapholo basikhulume la siqede singayiphindi ngoba nami ngongidibane na ifoni omunye kazaza kubuza iprice uthi ibhasi imali kanti manje ngafonelana namakhampani amabhasi ukuthi ngithola ama-price nami iprice engisuke ngikhuluma ngayo iprice engisuke ngizwe ngendlela ukuthi ukuyaphi mabegibela wherever labagibela khona beze Newcastle isefikile eNewcastle lapha erank ucela nje uQmarshall bakhona bakithi hayi maye bayahlonipha labo uQmarshall lilodwa nje ilanga ngizongifike ngibabingelele nami ngibabusise bese mayisefike kubo lapha eNewcastle athi ucela ukuza eMountain ema4 athi mayisebethi nansi itaxi izomletha ema4 bese ethi kulo tekisi ngicela ukwehla kaMazibuko egarage ngeke ilenze iphutha noma ke nje mayisehambela nomshayeli avela umtshela umshayeli webhuti ngicela ungise kaMngcwabo bayithi lokuthu uzonda inhlupheko lo wayedla ukudla kwakugqutshwa ngebhara kodwa manje akasakudla ukudla kwebhara sengingena udrive awupholoba standards ama levels udrive uyoya akuthi gulukudu kodwa ke mina khona mayengangazi ngaphela nabo bahlali beshintsha kodwa ngeke ihlahlala igarage la kaMasibuka ngalazi ngaphela ilaba bathela khona upetrol awufika kushiye khona bese ke labafuthi abathela upetrol lapha egarage abasebenza khona ama petrol attendants hawu hayi wena awusangazini zenzela usangazi Madlamini hayi mshana bavule bathi hayi ngena naku lapha kwaDlamini angeke nje kwenzeke iphutha uduke Ningizimu Afrika siphethe ngokuthi sikuxoxele ukuthi kubaleka ngana nokuthi ube khona ngaleli langa udokotela uthe ukuba khona kwakho kuyobe kusho ukuthi uyohamba kukhonto iphethe bambalelo nje lento iphethe yaziwa nangapha uthe wathi wasekhomba ngapha uyabona ukwaziwa kwayo ngapha shuthi nabo bazi zonke izinto othe wazisho eziqondene nezinto sazozisho futhi usuphethe into yakhe etasini futhi nje pholoba ungakaqedi njoba nje sikhuluma kunamhlanje ungibona nje ngihleli la ekhaya ningibhadama ngihleli ebusuku bonke bengibhizi ngilunga ixovo wena wabona ukukhanda uJack isesebhodweni nje kuthukusiwe kusebhodweni
why ngithi kuthukusiwe kusebhodweni uyibambele wena ya ngenzela ini futhi nokuthi laba ababhalisayo nabafona ababhuka yibo phela bawusizeka phambili noma bethiwa bawu 500 yes kusho ukuthi mina towards 30 kofunala ngipheke ngipheke izitshe ezo 500 ngokwenani la ngokwenani asikusho futhi ukuthi udokotela vele kuyimanje sekuyashuba so umuntu akazisize uyabona nje mabangabe ezoletha phambili igama lakhe ngizothi nami lapha nebhodweni ngilo ngisho ukuthi cha noMapholo bukhona la noSikhosana ukhona la noZondo ukhona la noKhumalo ukhona la noStho sengiyoze ngibaqede dokotela angibaphele inombolo okuyiyona ekubhaliswa kuyona kodwa ngiyafisa ukuthi idlule entweni eyisimanga mhlawumbe angiqale ngisho nami bese ngisho lento ukuze siphethe kahle ngayo kunephuzo oye walithinta la khona baze bekulingisele bethi ngiyakubona wena hayi ngiyakubona kunesigameko kuyasenza egarage kade yongithengela imoto kaBM ngizosichaza bese ngikutshena ama calls awu 3 ngiwatholile ukuthi bebethini kusukela lapho ningizimu Afrika inombolo ekubhaliswa kuyona ithi 079 0453 446 awufonele enye into awufonela indaba yokubuza ukuthi umuntu uyimalini uDr Mngcwabo mayegqoka isikibhe sokuthi kusuke kunjani umuzi wakhe lo wesibili mawucabanga wenani elingakanani khona nigubhu zimalini khona ukuthi ayisetshenzwa leyo nto kulolu cingo into oyifonela yinye vo ufonela ukuthi uthi MC ngicela ungibhalise kubantu abayobe bekhona ngomhla ka30 kwispecially sokhiwe iDasi lemali kwaDokotela uMngcwabo yahlehla Dr Mngcwabo yahlehla asithokoze situse sibonge futhi kakhulu ukuthi uthe mawufika enkosini yamaNazaretha kwavungama abaculi kwavungama osonkondlo kwavungama izimbongi zifuna ukuthi lo mlando ungashabalala kusasa ngoba izona inqolobana zamagugu ethu ukuthi zikhulume ngendlela ezikuhlaziya zikubone ngakho okwaba isehlo kuwe esihle noma kwabe isigameko esihle sokuthi unqwamane nenkosi yamaqadi uzunqwamane nenkosi yamakhosi uNyazi leZulu nishintshisane ngamazwi ongandele bani iqiniso limsulo mawungahamba kumaNazaretha wonke nje ufika uthola ukuthi kunganganani ukuthi inkosi ukwazi ukuyibona bonke bathi sengaguqa cishe iminyaka edlulile kweyishumi ngithi sengizofika nje inkosi bese kuthiwa kuyavalwa la noma kuthiwa sekuyasukuma omunye ukutshena ukuthi yena uqale ukuguqa kusekhona inkosi esakhothama kuze kufika kule nkosi ebusayo njengamanje inkosi uNyazi leZulu so leyo nto ikutshena ukuthi into engandele bani futhi ithutshana othi masulitholile fanele ulibambe njengezikhali zawo amantungwa kodwa ke ingqayizi vele siyibonile kunesifundo ngifisa ukusisho lesi ngoba nisibonanga nina la emavidweni kodwa kuyimanje ikhona khona edlalayo lapho khona inkosi yamakhosi isondela into ezikanjalo ngingachaza ukuthi kushona ilanga but iyathi inkosi yamaqadi angingasho ukuthi itheni kodwa kuye kwaba nesikhathi phangi koNyazi leZulu ishe uNkulunkulu ufakaze ezulwini lokhu kukhona ingakho ngithi kunina walala wasala wavuka wayisolo wena wazi inkinga yakho wena wazi ikhaya elinesibusiso wena wazi futhi ukuthi uzosizakala kanjani wena waziyo futhi ukuthi kunemini efanele ukuthi mayikhomba ingaphikiswa ngoba la ikhomba khona kutshaleka imbewu ezohluma inikeze isivuno esikhulu kubantu abaningi besuthi nkulumo yamcathu uyayizwa mangisho njalo iyasho into ethile inkosi yamaqadi inkosi uNyazi leZulu laselathi akayenze uDokotela uMngcwabo emva kokuba yenzile inkosi yamakhosi uNyazi leZulu iwisisibusiso phezulu kwaleyo nto kodwa ke ngizokubalula lokhu mina ngigcine eBhayibhelini thiwa unkosi uJesu nina nikholwa impela eyayigeza inyawo zabantu uDokotela ke mangiyibhimba nongixolela nalapho kodwa ngigcina lapho but uDokotela uMngcwabo yahlehluke wathola ithuba lokuthi kube khona into ayenze enyaweni zenkosi yamaqadi engaphethe lutho wayenza ngendlela ayenze ngayo nje phangi kwenkosi njengomelaphi kubalekile ukuthi kube sobala ukuthi mawuthi umelaphi mhlambe bemtesta nje ukuthi uyanyanya yini noma mhlambe bemtesta nje ukuthi uyigwala kangakanani ngoba ukubamba umuntu omkhulu akuyona into encane yabona ayi ube seyithinta nje inyawo zenkosi
Ngihlekiswa into eshiwe inkosi yamakhosi uNyazi lezulu lathi Dlamini uqedile. Indoda mayithi inenkinga enyaweni isuka ibika likhulu. Ube sekhuphuka njalo ke ngomsebenzi wakhe udokotela uyabona. Bengithi ngiyibalule nje le. Inkosi kodwa yamaNazaretha ibisithi inkosi kubusise Dlamini ukhule. Ukukhula ke kuhlukene ngegama eziningi. Kungaba ngokomsebenzi, ngaba ngokweminyaka yokuphila, kungaba ngokuhlakanipha, ngaba ngokwesiphiwo sakho. Bamba leyo pace, ubambe leyo pattern bese ubheka ukuthi usuku la ngomhla ka 30 kungani lithulwe emva kokuba kuye kwaba negama ezinhle kangaka ezenzekile. Nanokuthi kungani futhi ke umngcwabo aye wahluleka cause ikhona indlela yokuphahla ngabe uphahle ngayo etshena amadoda ethi hayi madoda ngeke nginika abantu into engiphila ngayo nami. Ngibani into engiphila ngayo? Ngoba phela lokho azokhipha iNingizimu Afrika nayo uphila ngakho. Uphila ngakho ngithi yona kuphela inyanga eksho uvela obala ukuthi nokho noma iwenza umsebenzi wethongo but akuwona wodwa. Zikhona nezinye izinto ezingamashishini nokunye. Ithini into ithi umhla ka 30 asubuke njengesibuko sento abathila sebeyibuke kusona kwabasebenzela nanento engaphikiseki ekufanele ayenzele iningi. Seyinqanda ke seyivala 079 0453 446 bhalisa kusenesikhathi okungcwela kubekini okusebenzayo kubekini ababusisiwe ngeyibusiso abasebenzelene nempilo iqhubekele phambili. Bye bye. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva buka kumnandi, siyaviva no MC Poloba andile umenjalo qhawe lethu andile mntaka Ngcobo umenjalo qhawe lethu andile wemntaka Ngcobo umenjalo qhawe lethu awubuke